Yes. Sanibona bafowethu. Cha sila esikoleni eHlamvana Secondary School. Umphathi ngapha, uthisha ngapha ubaba uNongalo. Africa My Home. Ubaba Africa My Continent. Sisesikoleni eHlamvana. Besizokwenza ke umsebenzi wa-Anda Msweli Foundation, but ke njengoba nazi 1 million pairs of school shoes kubalekile ukuthi masifike endaweni enabafundi sifike sibabuke inyawo. Masibone enyaweni ukuthi khona icathulo eyishodayo sikhiphe nazi icathulo eyiphuma kinina ngoba icathulo akuzona ezami akuzona ekababa uMsweli kodwa yezenu iminikelo yenu ethenga lezi icathulo silapha ke esikoleni si hand over icathulo. Ngiyafisa ukuveza lokhu baba uMsweli ukuthi labo carrier bag sabathengelwa usisi wethu uThobo Madonsela kade simfihla ngesonto elidlule. Inkosazana yenza umsebenzi omkhulu kwi-foundation kaBaba uMsweli ngokuthi athi ma ubaba uMsweli evela ethi wakhela ugogo waseMondlo indlu kodwa indawo yokugcina ugogo for 3 or 5 months ayikho, waphakamisa isandla bahlala nogogo 5 months. So wathi maye ngibona cause ezinye zezicathulo uma ePep, I'm sorry bese kuphele wona uma ePep bayayikhipha emakhalibhothini. Mangizothenga amathafisi khona ngoba ngishoda ngosayini ayi wabona uThoko wathi no mina ngicela ukuvolunteer ngokuthenga ama carrier bag ukuze into yomntwana ibe nesithunzi ungasali usumnika nje izinqunu. So uyena ngiyafisa nje ukuveza lokho ngoba usisi wethu kade simfihla ngesonto elidlule kodwa ushiye umaka ushila igama lakhe ekubambeni iqhaza emsebenzini emihle. Mphathi Siyayibongela kakhulu. Siyabonga. Mhlambe mina ngingaka engavala umphathi. Ningadideki, mawudidekile wafaka ngapha u10 ecathulweni. Nangapha ungawufaka mawudideke wawufaka ngapha kuyafana nje senze into eyodwa. Noma ungawufaka ecathulweni noma ungawufaka kuyafana nje senze into eyi1. Okwakho ukuthi icathulo umuntu oxuba ukupholisha namasokisi nimnike ne uniform animnikeni manje. Unikezeni usekhombisile ukuthi uyayazi lento kuyena akangagcini ukuphatha icathulo asiphathe ne uniform. Mnikezeni bakithi simnikela abo 10 noma abo 50 noma 100 niyamnika kodwa ningakhohlwa ukuthi ne uniform manje asingene kulo mkhankaso ungcono abe ne warehouse ilokho angishoyo Africa My Continent, Africa My Home. Thisha omkhulu. Hayi siyabonga kakhulu siyisikole saseHlamvana High School. Sibonga kwi-Ayanda Msweli Foundation, sibonga kuwe Baba uLindi Mfekayi, sibonge nakuye Mancanana ngokuthi nisicabange njengesikole. Umuntu omnyama siye sithi thina uyalwazi usizi lomunye umuntu omnyama. Lokho enikwenzile niyakhombisa ukuthi niyalazi usizi njengesikole njengothisha esibhekana nalo ukubhekelela idingo zabantwana nenhlalakahle yabantwana. Lokho enikwenzile nje kuhle kakhulu, uqhubeka futhi nakwezinye izikole nakubanye abantwana kube kanjalo nje ngoba kusasa bayonibonga niyobabona sebephezulu sebekhuluma bethi nginjenje ngafunda ngezicathulo engayithola kufike ubaba uMsweli kanye nobaba uMfekayi. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise andise nala nithathe khona nakubo bonke abadonatile. Siyabonga kakhulu ngoba nathi sesiya benefita from that donation. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Thank you. Yeah.